Sabatha namhlangosi Thoza wena ngathi indaba yokuthandwa komuntu uNkulunkulu yinto ongekho umuntu ongathi uyayiqonda ngokuphelele. Ukuthi idaleka kanjani uma uNkulunkulu emthanda umuntu kusuke kudaleke kanjani, nanokuthi lowo muntu asuke emthanda uyaze amthande nje ngoba isuke enjani. Lezi zinto zombili akekho umuntu ongathi uyazazi kahle ngokuphelele. Kuyenzeka uNkulunkulu amthande umuntu kodwa angamthandi yedwa, athande umuzi, athande indoda nezingane zayo. Nakho lokho akekho umuntu ongasho ukuthi yinto edaleka kanjani, nokuthi labo bantu balowo muzi noma leyo ndoda nalezo ngane zayo uyazi athi mayithanda ngoba yona isuke injani. Bakhona abantu abake bafika ekuphakameni besuka ezweni labesuku, abantu bakwaMthimkhulu. uNkulunkulu wayebathanda laba bantu, wababiza, wababeletha, waze wabafisa ekuphakameni. Akekho umuntu owaziyo ukuthi laba bantu ezweni lakubo uNkulunkulu wakhetha bona bodwa ngoba kunjani, nokuthi khona lokho kuthandwa kwabo uye kwakuqhamuke kanjani. Nabo abazanga nomakhelwane babo abazanga, noma sebefikile la ekuphakameni bafica abantu eduzane komuzi wasekuphakameni ababekhona behleli khona, abafike bangenisa kubo bantu bakaMafukuzela, izingane ezayifunda nomuzi wakhe uMafukuzela. Uma belanda indaba uNkulunkulu ababize ngayo nendaba ababizele yona, uma beyilalela labantu bakaDube baze befikelwa ubuza ukuthi ma lento ikhona lenihamba ngayo, nalo muzi yeni ushoyo kuyilo, ngoba siyanizwa nithi lo muzi ungathi wona lo ebenibizelwe wona, njengokuchaza kwezibonakaliso laba bantu ababeyibona endleleni. Kwenzeke kanjani ukuthi lento iyobonwa abantu abasezweni lale kuleSuthu? Thina sihlala emngceleni walendawo, laba bantu sihlale sibabona njalo. Naye lo muntu
siyamazi ukafike nala kodwa singayiboni thina lento. Uma kuthando olunjani lolu thando oluhambe luyothanda abantu lekude kodwa abantu beseduzane lungabanaki, lungazivezi kubo, lungasondeli kubo nabo lungabasondezi kulona. Umbuzo ke omkhulu lo wawubuzwa yilabo abantu futhi engazi ukuthi ungaqhamuka umuntu ongawuphendula ngoba kuzo zonke indawo nakuyo yonke imizi nakuzo zonke izizwe bakhona abantu abathandwayo uNkulunkulu naba ke bathandwa namakhaya nezizwe namadoda nezingane namakhosikazi namakhosi nezinduna nezigebengu nababulali nabathakathi nezinyanga nezangoma nase befila abantu. Kodwa akekho umuntu ongachaza ukuthi laba bantu noma bayaphila noma basekho noma amakhosi noma izinduna noma indoda nje noma inkosikazi noma intombi noma insizwa noma umndeni noma isizwe uNkulunkulu lento yayifike kanjani nokuthi wabathanda ngoba kunjani. Enye into uthando lukaNkulunkulu luye lungasho ukuthi ngiyeza. Uma uNkulunkulu emthanda umuntu uye engabikezeli ukuthi wena ndoda namhlanje ngikuthandile uthando lwami luyeza lapha egcekeni lomuzi wakho oluzothanda izingane zakho nezizukulwane zakho zonke noma inkosikazi nakhona kuba njalo noma isizwe nakhona abantu uShembe afikela kubona babe ngamlindele babe ngazi ukuthi ukhona umuntu onjengaye ozofika noma babe khona abantu uShembe engakafiki ababe khuluma ukuthi ukhona umuntu ozayo ovele ezulwini. Lo muntu enyameni uyafana nje nabantu bonke kodwa ngaphakathi akafani namuntu osewake wabakhona emhlabeni, akafani nalutho futhi olukhona ezulwini.